Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanja uKhathini uMagutshwa. Umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahla ngathi azoshumayela. Asibonge kakhulu bafowethu ngokusubscribe. Siku 95,000 manje. Kuyacaca ukuthi kuzothi makuphela uAugust sobe sesiku 100,000 asikushayela izandla lokho. Kubona bonke bafowethu abasafisa ukuphonsa itshe sivivaneni ngamathafisi. Umnyango sawuvulile bafowethu. Bangaphonsa. Siyacela impela bafowethu. Siyacela impela. Uyazi bafowethu kunezinto othola ukuthi siyazenza ezithinta isintu. Kodwa ekuzenzeni kwethu kuthi makuba khona abantu abasibuzayo ngazo besiphenya kabanzi singabi nazo impendulo. Ayinhle leyo nto. Kuthi makufika umuntu nje inhlalisuthi akubuza ukuthi kungani ungagundi uma uyinhlalisuthi. Uthi wena hayi kumthetho ukuthi ngingagundi. Yebo kumthetho. Kungani ungagundi? Siphi isizathu esenza ukuthi kungagundwa uma uyinhlalisuthi? Yabo lo muntu lo ufuna impendulo eqondile. Ungalokuthi kumthetho. Nakwisintu bafowethu kunezinto abantu abangasilandela isintu nabantu abafuna ukwazi ngesintu abathi uma bezibuza singakwazi ukubanika impendulo. Nawe mhlawumbe uke wabhekana naleyo nkinga yokuthi kunomuntu okubuza umbuzo othile kodwa uhluleke ukuphendula. Namhlanje bafowethu bengifisa ngimpunga yesintu ukuthi sike sijule kwezinye zezinto. Impunga yesintu ikithi mayifika la ifika ithi indlu yabantu abadala iyagandwa phansi. Ayikhonkwa. Akufanele ukuthi ifakwe i-tiles phansi indlu yabantu abadala. Indlu yabantu abadala kufanele isindwe. Isizathu sokuyisinda ukuyihlambulula ngoba ubulonge buyahlambulula. Isizathu sokuthi igandwe phansi ngesiduli ingoba isiduli siyinhlabathi, indlu yabantu abadala kufuna phansi ibe inhlabathi. Kungani ke impunga yesintu indlu yabantu abadala kuzothiwa igandwe ngenhlabathi ingakhonkwa ibe yitshe phansi? Imibuzo lena bafowethu ekufanele ukuthi niyibuze ukuze niqonde nikwazi ukwenza into eseniyiqonda ukuthi isho ukuthini, inamuphi umthelela, inabuphi ubungozi mawuhluleka ukuyenza. Yini enza ukuthi kuthiwe endlini yabantu abadala awungeni ufaka isicathulo, ungena uhamba ngonyawo. Uma ushisa impepho kufanele ukuthi usikhumule isicathulo onyaweni. Uma ungena ethempeleni noma ungena esibayeni kufanele usikhumule isicathula. Uma uzongena endaweni ekuthiwa ingcwele eyithempela ngoba phela isibaya naso siyithempela lasekhaya, isicathula singene esibayeni. Isicathula singeni endlini ekudunyiswa kuyena uNkulunkulu. Asibazi-ke laba abangena ngama-crocs. Vele kukhona amasonto othola ukuthi kuzenzela umdlalo nje. Abantu bakhona bazithwalele, bayakwazi ukwenza imlingo ngezithwalo zabo, basiza abantu ngezithwalo zabo kodwa ngikho lapho. Indawo eyindawo kaNkulunkulu ekuthiwa ingcwele awungeni uhamba ngesicathulo. Kuwe kufanele ukuthi uhambe ngonyawo phansi. Yini uzohamba phansi ngonyawo? Ingoba ukuxhumana phakathi komuntu nabantu abadala abalele phansi kothula lomhlaba kusenyaweni. Ukuxhumana kwabantu abadala nabantu abaphilayo kusenyaweni. Ingakho kungafanele ukuthi indlu yabantu abadala uyikhonke phansi. Ngoba umhlabathi nomuntu ompisholo kuyizihlobo. Obheka yonke into ephuma enhlabathini. Uma umuntu ophila enyameni emaya into ephuma enhlabathini uyaphila. Yonke into ephuma enhlabathini ukuphila kumuntu. Izithelo ziphuma enhlabathini zokuphila, amanzi aphuma enhlabathini awukuphila.
Yingakho-ke indle abantu abadala kungafanele ukuthi uyikhonke phansi ngoba kuzolahleka lokuxhumana ekufuze wena ukuthi unyathele inhlabathi ngako abantu abadala abaphansi kothula lomhlaba bese nabo bayaxhumana nawe. Omunye umuntu ngeke ayizwe lento. Kunomuntu othola ukuthi amaphupho akhe akawaboni kanti ugqoka izicathula amasokisi angawafaki bese inyawo zakhe ziyanuka. Kuthi makufika abantu abadala bezomnika imiyalezo beziphunga enyaweni zakhe bajike. Abantu abadala uma befika kumuntu bafikele enyaweni abafike ekhanda. Abantu abadala uma befika kumuntu bezoletha izinkulumo bafike enyaweni. Uma wena kuukuthi inyawo zakhe abantu abadala bazofika zinuka ungazigezile ayikho imiyalezo oyithola. Ingaka umuntu wesifazane uma eyogana abantu abadala bake bamluleke bathi mntanami umkhwenyana omgeza inyawo ngoba inyawo ziphethe indaba enkulu ziphethe imfihlakalo enkulu inyawo. Abantu abadala uma befika kuwena bafike enyaweni abantu abadala. Ngisho umphefumulo uma uphuma onyaweni. Ingako uma kuthiwa umuntu ushayiswa imoto kuthiwa isicathula i-All-Star uyibophe wayithi ngqi iyaphuma kodwa ngoba umphefumulo uphuma ngeenyawo. Manje nakisona isizathu esenza ukuthi uma umuntu engena endlini yabantu abadala angene hamba ngeenyawo phansi athi mezoshisa impepho kufanele azikhumule izicathula ngoba ukuxhumana kwakhe nabantu abadala kuseinyaweni. Inwele lezihluthu i-aerial le yokuzwa yokwazi ukuthi ubezwe abantu abadala. Uxhumana kanjalo ngokubezwa ihluthu lesi. Kodwa inyawo yizona inyawo ezibalekile nabathi abantu abadala uma befika bezokwembatha beletha umyalezo bafike enyaweni abafiki kwenye indawo. Ijule kakhulu bafowethu indaba yenyawo nokugezwa kwenyawo. Bomakoti abaganile kubalekile ukuthi abayeni benu bageze inyawo ukuze amathonga asemakubo ezokwazi ukuthi afike kubona. Kungabibikho kuzobathikameza ukuthi bafike bazokhuluma. Kubalekile ukubageza inyawo. Okubuka amavidiyo amadala akwashembe uBombela wayibageza abantu inyawo. Angifunike kodwa ukungena kakhulu ngasenkolweni. Kodwa ukugezwa kwenyawo kuyinto ejulile bafowethu ngoba inyawo izona ezikwazi ukuthi abantu abadala esebelele phansi kothula lomhlaba zikwazi ukuthi zisixhumanise nabo bakwazi ukuthi basilethele imiyalezo. Hayi ngawageqa amagula ngoba ngemuke. Impunga yesintu lebafowethu ingwe ehamba namabhubesi. Sike eThekwini KwaZulu-Natal eWest Walk. Sise 4th floor office number 420. Sike sichushisane nje ngezinto ezithinta isintu sethu. Thina sabantu abampisholo. Ngiyacela ke bafowethu siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga